Ngiyakhuleka kumagumbamane omhlaba, ngiyakhuleka kuy'ndlondlo ezinhle, indlondlo lekhuluma mntwana ohamba namakhehla sanibonani. Zindlondlo ezinhle, le namba enginikeze yona ikhona kwibhayo, inamba yami kwibhayo. Abanye baya-inboxa bebuza inamba ekhona kwibhayo. Ngena kwi-page lami lapha phezulu laphaya ikhona inamba yami iqala ngo-079 iyaqhubeka-ke inamba yami kwibhayo, inamba yami nizoyithola ikhona kwibhayo, ikhona ukuze ningagetshengwa, ukuze ningaskemwa, ukuze ningatholi iy'namba ezinye. Inamba mangabe ikwibhayo isho ukuthi le page elikandlondlo, leli page elikandlondlo yamanzi libhalwe nansi inamba yakhe. Ngeke-ke kwenzeke ukuthi uskemwe kanjalo. Uzoskemwa kanjani? Uzoskemwa ngenamba ezobhala kuma-message, lokhuzana kuma-comment. Mangabe bebhala inamba lapho umuntu wena bese uyayithatha, yilapho ozoskemwa khona. Kodwa ephejini laphaya uyibonelisa nje laphaya ukuthi cha ikhona kwibhayo, please thathani inamba yami ningangi-WhatsApp nibhale ukuthi hi noma bani ulindele impendulo. Uma uthi nje sawubona Ndlondlo, iyangena imessage lapha automatically, iyangena. Omunye uyangibuza imessage ibibhaliwe ikhona, abuza ukuthi malini ukuthi, abuza ukuthi wenze njani, kubhaliwe nje laphaya. Funda imessage ebhaliwe bese qhubeka-ke. Uma ngabe ungayifundanga leyo message wabuza, ngiyathula. Nizobe selithi niyaskemwa-ke futhi ngoba nizobe sengithula mina bese lithi hawu Ndlondlo siyam-WhatsAppa uyathula. Ngiyathula vele ngoba ubuza into ebhaliwe. Kwesinye isikhathi iy'ndlondlo zizongibuza ukuthi ngiphupha ukuthi angikuphenduli. Uma futhi uphinde uthi mina nginawo amaphupho kodwa nginenkinga, cha kimi uzocela ukuthi uzocela lokhu. La i-private number yami le ngiyisebenzisayo. Uma ngikhona ku-TikTok ubuza izinto ungabuza, kodwa uma usuzwe ku-WhatsApp usuke usuzofuna ezinye izinto lapho. Ngicela ningihloniphe bandla, ngicela sihloniphane, ngiyanithanda kakhulu. Namhlanje-ke ngize ngakho zindlondlo ezinhle. Ngize ngaso isithunywa. Ngize ngaso isithunywa bakithi. Bayasha abantu bethi isithunywa ngiyathandaza angiphenduleki, isithunywa ngiyenzani, ngiyafasta ngiyenzani angiphenduleki. Wenza kahle yini? Akukwazi ukuthi kungahlala lingabibikho ngisho iphupho elilodwa uwumntwana wesithunywa. Akukwazi, usuyigqilazile wazila ukudla. Omunye uyangibuza ukuthi abanye bayangibuza uzila ukudla for 3 days ungadli inhlobo. Hayibo, amavidiyo ami maningi kabi, ngihlale ngichaza uma ngabe uzozila ukudla uyabreaka phela ngo-12, omunye athi yena ubreaka ngo-6. Kukuwe, akunamthetho zindlondlo ukuthi umuntu ufasta kanjani. Akunamthetho ozothi yenza lokhu nalokhu nalokhu, awukho umthetho. Wena Ndlondlo uma ngabe uthi uyafasta, uma uthi uyafasta nje wena ufanele uzibekele ukuthi okay, uma ngiqala ngithi ngiyafasta ngizongadla ekuseni, mhlambe ngibreake ngo-12 noma ngibreake ngo-6, ngizophuza amanzi. Yebo amanzi uzowaphuza ngoba phela amanzi enzela ukuthi mawubambeke isisu sakho singahlali si-empty. Nabagulayo abathatha amaphilisi o-chronic, abanamaphilisi o-BP, oshukela, nabo futhi awukwazi ukufasta ngokuthi ungadli inhlobo, uyanciphisa ukudla okudlayo. Ukufasta bakwethu kanti kuyini? Ukuzila ngendlela wena ozoshintsha indlela okadudla ngayo. Indlela okadudla ngayo uyanciphisa. Indlela okadulala ngayo ucansi wenza ngalo umsebenzi wabantu abadala uyawunciphisa, futhi loyo uyawuyeka at all, uyama iy'nsuku ey'thile. Uma ngabe ufasta inyama uyayizila inyama iy'nsuku ey'thile until uzubreake ukufasta. Uyingulube uzoyizila ini, kodwa musukubuza ukuthi mangabe ngizila ukudla ngenze njani. Ukuzila kuphuma kumuntu, kuphuma kuwe ngaphakathi ukuthi wena iy'nkinga zakho zingakanani, ubone ukuthi mawenze njani ukuze ubone ukuthi uzophenduleka. Kuyinto eyindlela elethiwe kuwena, kuyindlela elethiwe kuwena ezoba inkinga phambi kobuso bakho ukuthi awunawo amaphupho manje, inkinga phambi kwempilo yakho ukuthi awunawo amaphupho, inkinga ebekiwe leyo ukuthi manje umoya oyingcwele ufuna ukubona ukuthi wena uphasa kanjani. Yingakho siphupha sibhala, yingakho siphupha sinama-test esiwabhalayo. Uma ufeyilile noma le test uyiphasile kusho ukuthi uphasile kule
lento okade ubekelwe yona eyinkinga phezu kwempilo yakho injalo nje yini ngoba ngifuna ukuthi mina yekela ukungibuza imibuzo ukuthi ngifasta kanjani ngenza kanjani zibekele wena ungumntwana wamakhosi unamandla ungumntwana wamakhosi ungumntwana obekelwe lo msebenzi wakho akusiwona okandlondlo akusiwona omunye umuntu lo msebenzi wakho ubekelwe wona ngoba noma usuthola izinto ezinhle ziza kuwe azizi kumina phela mina ngizothi kuwe funa ukuthi uzofasta kanjani sifuna senajwayela indlondlo ezinhle ukuthi niyatshelwa senajayela ukubekela imithetho lana wukho umthetho ukuthi wenza kanjani wena kuphela ozobona ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngiyafasta ngaqala ngafasta ngo3 days ngazila lokhu nalokhu ngenza nje angangaphumelela okay angiyibekele futhi another 3 days mhlawumbe ngizile lokhu nalokhu futhi ngizile kakhulu ke manje nasekuqaleni uyabona kukuwe ngiyanicela phumani ekuthembeni abantu phumani ekuthembeni thina kakhulu ukuthi thina sizothi mina ngikunikeza iclue ngikunikeza idirection ngikunikeza indlela nami mina engenza ngayo mhlawumbe wena kufuneke wenze ngeyakho ngingwakho ngithi yekela ukubuza imibuzo eminingi makuthiwa fasta ikhuleka phahla bona nawe ukuthi wenza kanjani ngendlela yakho ezokuphumelelisa uwenzele ukwazi ngelinye ilanga ukuthi ngenza kanje manje ngizokwenza kanje ngenza kanje manje ngizokwenza kanje futhi uphumelele wenze kanje makuthi phuma esigangeni hamba esigangeni uyophahla khona makuthi phuma esidulwini hamba esidulwini usondele eduze kwesiduli ufike uphatha ikhandla lakho ukhuleke ufast lokho kwenzayo kwenza izinsuku ezilandelanayo ukuze ube nomphumela omuhle makuthi hamba entabeni uma angithi uzwa la ngaphakathi ku kanti uphi umoya oyingcwele ophila kuwe uphi umoya oyingcwele zifune ukuthi kanti uphi lo moya oyingcwele owathuza kuwe owathi lo moya oyingcwele yena uyakukhetha ukuthi wena ube umntwana usebenzele yena uphi siphi isithunywa sakho uma ngabe kuukuthi uzoxayeka kakhulu singabe sisafika nakancane isithunywa sizokubonisa kanti siphi isithunywa sakho babize baphi labantu ohamba nabo babize even bexakekile bese inkingeni even noma bekuphi kuziphi inkinga bethwele unqamlezo lo bethwele inkinga bethwele ini kepha phela bona benza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi beza kuwe uNkulunkulu yena wenza isivumelwano sokuthi yena uzothumela lesi sithunywa kuwe ukuthi sizosebenza kuwe manje ke uthemba sona khuluma nesithunywa sakho sibize biza imimoya ehlambulukile ukuba mayizokuncedisa kakhulukazi indlondlo uma ngabe isithunywa sakho sesingcolisekile biza umvelinqangi umnikazi wesithunywa umtshele umxoxela indaba ukuthi uNkulunkulu lesi sithunywa osithumile kumina sithule manje lesithunywa ongithumele sona sithule tu singishiyile mina ngisele ngisenkingeni uthini imvelinqangi ngicela ukukhuluma nawe mawuziveze uyibonakalise ubukhulu bakho phezulu kwempilo yami zibonakalise ubukhona bakho phezulu yami impilo zibonakalise ukuthi wena uwajutha ngempela umoya oyingcwele wanginikeza sona isithunywa ukuthi sizokhuluma nami yebo ngiyavuma isithunywa siyabonisa ukuthi singcolisekile yebo ngiyavuma ukuthi nama ngikho kahle ngizange ngihambe kahle ngithatha imithi ngageza ngayo ngathatha igobongo ngalisebenzisa saduba isithunywa saduba lezi zinto engiyisebenzisile sathi ngoba niyakhohliswa kuthiwa khona isithunywa selo khona igobongo lesithunywa khona igobongo lalokhu nalokhu kanti manje usuhlanganisa izinto udubile kumoya oyingcwele manje phela wena yenze njani ke manje cela uNkulunkulu okuyena yena uxolise kuyena ucele yena umncenge ukuthi inkosi ngingcolise isithunywa sami manje sengicela wena ukuthi mawusondele ungilekelele ukuze isithunywa sami siphakame ngikhombe lapha engizothola khona usizo noma ngibonisa indlela yokuthi fanele ngiphahle kanjani fanele ngizile kanjani ukudla fanele ngikhuleke kanjani zibonakalise kimkhuluma kimi inkosi uNkulunkulu koNkulunkulu bonke wena wanginika lesi sithunywa Nkosi yamakhosi
Sondela kimi moya oyingcwele, ngikufisa ube khona la kimi, ngikufisa ukuzwa uma ngiqala ngikhuleka, ngifisa ukuzwa vele uNkulunkulu uclose ngalendlela nawe mntwana wesithunywa, mntwana wenzuza spirit. uNkulunkulu wena ukhuluma naye qobo akuzwe ukuthi uthini, akadingi ukuthi uzukuthole mina ngikulekelele ukuthi ulokhuza ukhulume noNkulunkulu. Mina okwami ukuza kuwe ngifundise, ngibonise indlela ongazenza. Mina okwami ukuthi mina mangikubonise, ngifundise, ngenza ama-teachings, ngikhombise wena mntwana wesithunywa ukuthi ungenza kanjani. Ngoba phela vele angifuni uqamba manga siyathunywa ukuthi masize kini sizonibonisa izindlela, siyathunywa ukuthi masize kini, kodwa mina ngeke ngikwenzele lutho. Mina ngeke ngikwenzele lutho ekuphakamiseni isithunywa sakho la ukhona, ekuphakamiseni amaphupho akho, ekuphakamiseni izinto zakho lapho ukhona. Mina ngeke ngikwenze lutho, kepha uma ngabe wena Ndlondlo usubona ukuthi wena udinga ukuthi uze kimi uzothola uncedo, yilapho ke esengiqala khona ke mina manje ngisebenza ngendlela engisebenza ngayo. Kodwa uma ngabe wena uwazi ukuthi lapha ekhaya awunamali, awunandlela, awunanto, awuna ini, kuthule nje kuthe tu, biza umvelinqangi. Ngoba ngisho nakulabo abantu engithi mina, uma ngabe kuwukuthi usudinga usizo woza kumina uzothola usizo. Uma ngabe usukumina usulitholile usizo, angisho ukuthi woza kumina ungathathi lelo limo oluphumile manje ukuthi ngithi woza kumina. Cha, ngisho ukuthi uma usuzile kumina, usuzothi uthola usizo, usuke usizwe umoya oyingcwele. Usuke umoya oyingcwele ukukhombile wakukhomba kumina. Usuke ukhonjiwe mntwana wamakhosi, usuke ukhonjiwe kumina. Ungacabanga ukuthi ukuhlakanipha kwakho lokho, ungacabanga ukuthi ukwazi kwakho nokuqonda kwakho. No, akusikona ukwazi nokuqonda kwakho, kepha kungukwazi kaMvelinqangi, kungukwazi kaNkulunkulu umenzi wezinto zonke, kungukwazi kaNkulunkulu umnini mandla onke, okuyena yena owasinikeza izithunywa. Kungukwazi kwakho ukuthi manje sekuyisikhathi lo mntwana wenzile kanje, ngiyamkhomba manje, ngimkhomba nakho kusibanibani, mhlawumbe ngimkhomba kubani, ukuthi ayothola usizo khona, ukuthi ayophakamisa, alungise izinto zakhe. Ngoba ukuphakamisa isithunywa uziphakamisela wena Ndlondlo ngokukhuleka nangokwenza izinto, kepha ukuphakamisa amakhosi ngendlela efanelekile yilapho-ke usudinga khona ukuncedisiswa kahle ngumuntu ohamba onamakhosi, hhayi umuntu onamakhosi okuthengwa, umuntu onamakhosi. Ngisho kini ngithi kini, lalelani indlela enifune nenziswe ngayo. Ividiyo mayiyinde ifake kubani, uphinde ubuyele kuyona uyoqhubeka uma ubona ukuthi awunalo idatha bakwethu. Ungangibuzi into Ndlondlo sengiyishilo, ngiyacela ungangibuzi into engiyichazile. Uyazi ukuthi nina Indlondlo ezinhle nisuke manje nenze lento sekungathi manje umqondo seniwuthathile nawufasa umqondo ngenxa yeyinkinga. Yebo, uma uneyinkinga Nkosi yami, uNkulunkulu wami Jehova, uma uneyinkinga kuyenzeka vele ukuthi yonke into yakhe ifase, kuyenzeka ukuthi nento oyicabangayo awusacabangisisi kahle. Kodwa uma usuza komunye umuntu, usuqala usuzocela usizo komunye umuntu, zama Ndlondlo ukuthi ingqondo yakho ihlale kahle. Zama ukuthi ubheke nawe ukuthi lento oyenzayo kuseyiyo yini. Ngingaze niyongena emanzini angafanelekanga, ningaze niyongena ey'ndaweni lezi ehlala iy'thwalo zabantu, ningaze niyofaka niyifake la kuthwelwe khona. Zindlondlo ezinhle, makhosi.